ethi ubabusheleleka la enkonzweni. Ngiyambonga ke kakhulu ke uNkulunkulu ke ukuthi enze ukuthi ngime phambi kwenu ke namhlanje nginiphathele izwi kungengokuqonda nokuhlakanipha kwami, kepha ke kuwukuhlela kaNkulunkulu. Siyabonga ke umphathi wohlelo sesiqhubele uhlelo ngendlela enentobeko kangaka nenhle kangaka. Sibonge ke nangobufakazi na kubantu ke esiqala ukuba nabo namhlanje. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje. Igama lebandla kusentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngicabanga ukuthi ke kubhaliwe ngemuva kwami. Siyanamukela ke bazalwane egameni kaJesu Kristu. Ngathanda nje ukuthi kungabi ukunamukela nje kuphela ngomlomo, kepha kuhambisane mhlambe nezwi likaNkulunkulu, ngoba kungenzeka nginamukele egameni lebandla mhlambe bese kube ngathi namukelwa yimi, kanti uNkulunkulu onamukelayo. Uma ufunda incwadi yamaHebheru 12, Hebheru 12 verse 22 kuya ku-24, izwi likaNkulunkulu lithi, kodwa nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo, iJerusalema lasezulwini, nasezigidigidini zezingelosi, nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini, nakuNkulunkulu umahluleli wabo bonke, nakuyo imimoya yabalungileyo abaphelelisiweyo, nakuJesu umlamuleli wesivumelwano esisha, nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu kunelika Abela. Nkosi uJesu kusise izwi lethu. Amen. Yilelo ke izwi engathanda nje ukunamukela ngalo bazalwane, ukuthi anizile kuba kujali, anizile kwabushelembe, anizile kumphathi wohlelo, kepha nize entabeni yaseSiyoni eJerusalem, nize kuNkulunkulu, ngoba nathi singabantu hleze kube khona eningakubona nikuqaphele bese niyaqhubeka. Ngithanda nje ukunamukela ngalelo ukuthi anizile kithi, anizile kumuntu, kepha nize kuNkulunkulu. Uma nje sonke singazitshela lokho, whether usentabeni noma usekhaya lezwe, uma nje ungazitshela ukuthi awuzile kumuntu, uze kuNkulunkulu, ngicabanga ukuthi yilokho ke okuzivusa ekuseni abalingi bethu, ngoba sebeyazi uNkulunkulu usabambulela ukuthi uma bezinkonzweni abayi kumuntu, basuke beze kuNkulunkulu. Siyanamukela ke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngeke ngizwe ke eRichards Bay uma kwamukela okuthiwe isihlalo ohleli kiso uhambe naso. Nami ngisho njalo ke ngithi ke kwesiqalayo ukuba nabo namhlanje, uthathe leso situlo uhambe naso, usibuyise ngeviki elizayo. Siyanamukela ke, ngixolise kuma Mhlatshwayo usifonele kanti sesiqalile ke inkonzo, bese singasakwazi ke ukubamba amafoni, kepha ngiyajabula ke ukuthi ube nathi futhi namhlanje. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu
kuneculo lapha umphathi wohlelo 162 ngoba amaqhawe lawa esiqala ukuba nawo namhlanje ngibathatha njengamaqhawe ngoba abazenzanga lukhuni inhliziyo zabo. Amaqhawe engiwabonayo eme phambi kwami namhlanje. Ngiyajabula ke ukuthi iy'nkonzo ze-open air sizenzayo sezithela izithelo bakujala. Siyabonga kakhulu. Uyobongwa amaqhawe uJesu Kristu inkosi. Siyabonga ke bazalwane engikuphathisiwe ke namhlanje izwi likaNkulunkulu. Ngiyacela ke ukuthi sivule lapha incwadi yezenzo chapter 1. Zenzo chapter 1 okushuthi usuku lwanamhlanje ke bazalwane usuku lapho sigubha khona ukwenyuka kweNkosi uJesu Kristu inyukela ezulwini. Njengoba sazi sibuya ephasikeni uJesu Kristu wabuya wabonakala emva kokuba esevukile ekufeni noma ethuneni. Wabonakala nabafundi izinsuku ezingamashumi 40 years ke loyo uthe 40 days 40 years 40 days ke loyo uJesu akabonakala nawo nabafundi bakhe ngaphambi kokuba anyusele ezulwini. Lo 40 days ke waphela ngolesine, kepha ke ngoba siyaye sihlangane ngesonto sikwazi ukugubha lolo suku. Okushuthi ke akubanga nzima ke uNkulunkulu uvele waqondanisa ke uma ubaba uJala ethi hey ngayisayina singixakile ngathi ngizothandaza abakujala. Wavele wakhuluma kuNkulunkulu ukuthi uJesu Kristu wenyukela ezulwini emva kwezinsuku ezingu-40 kwaqondana ke nokuthi usuku lwanamhlanje. Ngangahlupheka ke ngathandaza ke ngacela uNkulunkulu ukuthi ke embule ke umlayezo ohambisana nale nkonzo yanamhlanje. Ngizocela ke umama uHlela asikhulekele izwi ngaphambi kokuba ngifunde. Noma ngicela nje ukufunda bese eyakhuleka sibuye ke singene entshumayelweni. Ngiyaxolisa ke bazalwane kuzoba amavesi ambadlwana nje impela ngoba sizoqala ukufunda lapha kuverse 2 sigcine kuverse 11.
ukuze uma ngingasakwazanga ukufika kwamanye amavesi ngenxa yesikhathi, kepha wazi ukuthi sifunde kuphi, sagcina kuphi. Isihloko ke phezulu, ukwenyuka kukaJesu, verse 2. Kwaze kwaba lusuku akhushulwa ngalo, esebayalile ngomoya ongcwele abapostoli ayebakhethile, waziveza kubo ephilile. Emva kokuhlupheka kwakhe ngobufakazi obuningi, wabonwa yibo izinsuku ezingama-40 ekhuluma ngezombuso kaNkulunkulu. Wathi ehlangene nabo wabayala ngokuthi, ningamuke eJerusalema, kodwa nihlalele isethembiso sikayise enasizwa ngami, ukuba uJohane wayebhaphathisa ngamanzi, kepha nina niza kubhaphathizwa ngomoya ongcwele kungakadluli izinsuku eziningi. Khona laba ababebuthene bembuza bathi, Nkosi, usawubuyisela umbuso ka-Israyeli ngalesikhathi na? Wathi kubo, akusikho kwenu ukwazi izikhathi noma imizuzu Baba amisele ngamandla akhe, kodwa nizakwamukeliswa amandla umoya ongcwele sefikile phezu kwenu, nibe ngofakazi bami eJerusalema, naseJudiya lonke, naseSamariya, kuze kube sekugcineni komhlaba. Kwathi eseshilo lokho, wakhushulwa bebuka, ifu lamsusa emehlweni abo. Bathi besaqolozela phezulu ezulwini, emuka bheka amadoda amabili ayemi kubo, embethe izingubo ezimhlophe. Athi, madoda aseGalile, limeleni nibheke ezulwini na? UJesu lo osuswe kini enyuswa ezulwini, uyakuza kanjalo njengalokho nimbonile eya ezulwini. Lake uMamhlela. Sicela Nkosi yamakhosi ukuthi ubule izindlebe zethu ngokomoya zikamoya sizwe. Wabona amandla sivule inhliziyo zethu ngokomoya sivulela ilizwi lakho ngokomoya, ukuthi Nkosi wamangcwele wawukhuluma ngalo ngokusebenzisa inceku yakho, basilizwe ihlale ezinhlizweni zethu. Khuluma-ke moya ongcwele sivulalele, sizithuba phambi kwakho sithi Nkosi akwenze yake intando. UJesu Kristu inkosi. Ilibona kamehlo enhliziyo, Yesu izuluke ekhaya lami akoso Antiana, siyabonga ke bazalwane, sibonge ke umkhuleko Mamhlela. Singena ke ezwini likaNkulunkulu ke akasiphathise lona la namhlanje.
angisezukuliphinda ke, kepha-ke ngena nje entshumayelweni ke yanamhlanje esikutholayo-ke bazalwane la ukuthi-ke uJesu Kristu esevukile ekufeni njengoba sazi wabethelwa esiphambanweni wafa izinsuku ezintathu, emva kwey'nsuku ey'ntathu wavuka ekufeni. IBhayibheli ke lisibikela kona esevukile noma-ke esevusiwe ekufeni, lisitshela ukuthi-ke wabonakala kubafundi izikhawu ezahlukahlukene. IBhayibheli-ke lisibalela cishe izikhawu eziwu-8 lapho ebonakala khona nabafundi. Kepha-ke esikutholayo namhlanje kulelizwi esiqeda ukulifunda ukuthi uJesu Kristu waba nabafundi izinsuku ezingu-40 ebanabo, ehleli nabo. Asezwa-ke la ukuthi uJesu Kristu waba nesixuku, asezwa la ukuthi uJesu Kristu khona izikhathi la akayiphikisana khona nabaFarisi, nababhali, nabaSadusi. Kepha esikuzwayo ukuthi wachitha isikhathi nabafundi izinsuku ezingu-40. Engizothanda-ke ukuthi sikubheke ukuthi kulezi iy'nsuku ezingu-40 ikuphi uJesu Kristu akayekwenza kanti nabafundi. Esikutholayo-ke lapha uma ufunda ivesi 2 no-3 ukuthi uJesu Kristu wayebayala ngezinto ezimbili nje kuphela. Wayebayala ngomoya ongcwele, wayephinde futhi ekhulume kibo ngombuso kaNkulunkulu. Yilezo zombili nje izinto akayezenza kulo 40 days, ukubayala ngomoya ongcwele nokukhuluma nabo ngombuso kaNkulunkulu. Sizothola-ke uma siqhubeka ukuthi kwakubaluleke kangakanani noma yini le eyayibaluleke kangaka ukuthi ahlale nabo 40 days wonke ekhuluma nje nabo ngomoya ongcwele nangombuso kaNkulunkulu. Uma ehleli nabo u40 days ekhuluma ngabo ngomoya ongcwele, sokhumbula ukuthi uJesu Kristu esanda kuvuka wabatshela ukuthi kumele ukuthi ahambe kubo noma abuyele ezulwini ukuze bamukele umoya ongcwele noma athumele umduduzi okuyokuthi uma esefikile aqondise izwe ngesono, aqondise isono ngezwe. Uqonde ukusho lokho. Lithi-ke iBhayibheli la esifunde khona namhlanje wayehleli nabo ebafundisa ngalezi zinto ezimbili nje. Ekubafundiseni kwabo ngalezi zinto ezimbili wayenzela ukuthi ngoba esezosuswa kibo, njengoba sizwile nje ukuthi wasuswa ngefu, base bezosala bodwa, kungasekho umuntu abazombheka bemethembe. Kepha kwakumele ukuthi kube khona umduduzi abazoba nabo, ozobaluleka, ozobasiza ekutheni baqhubekele phambili. Ngoba ingelosi noma izingelosi zithe laphaya njengoba nimbona enyuka ngalendlela akanyuka ngayo, iyona ndlela futhi okuyothi uma esebuya abuyiswe ngayo. uJesu Kristu wayesebatshelile ukuthi naye isikhathi akasazi esimiswele ukuthi uNkulunkulu abuye azolanda ibandla lakhe. Ngakho-ke kumele akhulume nabo, ahlale nabo lo 40 days, akhulume nabo ngomoya ongcwele, ebayala ukuthi umoya ongcwele sefikile, yini akayoyenza, yini akayonisiza ngayo. Ngoba esakhe uJesu Kristu isikhathi sasesifikile sokuthi anyusele ezulwini. Ngakho-ke kwakumele ukuthi akhulume kibo lezi zinsuku
ngomoya ongcwele, ngoba umoya ongcwele iwona owawuzobasiza ekutheni bashumayele noma bahambise ivangeli lombuso kaNkulunkulu, okuyilo lezinto ezimbili esikhuluma ngazo namhlanje. Ngoba namhlanje ivangeli likaNkulunkulu, bazalwane, siyalibona liyahamba ezindaweni ezahlukahlukene, kepha lihamba ngomoya abahlukahlukene. Uma uhamba ngomoya kaNkulunkulu uye ubone ukuthi cha, lapha engathi akuhambi kahle, engathi ivangeli eliqhutshwa kule ndawo alihambi ngalomoya kaNkulunkulu uJesu Kristu akakhuluma ngawo kubafundi bakhe. Kubalulekile-ke ukuthi siqaphele ukuthi uJesu Kristu wakhuluma kuphela kubapostoli ayebakhethile. Akabange sakhuluma esixukwini, akabange sakhuluma kubantu bonke, kepha wayesegxile nje kulabafundi abayi11 noma abawu11 akayebakhethile, ngoba ibona manje okwase kumele baqhube umsebenzi bawuyise phambili, bahambe izwe lonke bashumayele kokudaliwe ukuze abantu baphenduke, bavume izono zabo, babhabhadiswe, basindiswe. Ngakho kwakubalekile ukuthi uJesu Kristu agxile kulezi zinto ezimbili ukuze bambuleleke, noma ukuze ngesikhathi lapho umoya ongcwele usuzothululwa kibo ekwazi ukubasebenzisa emva kokuba uJesu Kristu eselungisile ingqondo zabo. Kepha-ke esikutholayo la, bazalwane, ukuthi noma uJesu ayekhuluma nabo noma wayesechithe nabo lezi insuku eziwu40, kwakusekhona ukudideka kibo, kwakusekhona ukungabaza kibo. Hey, namhlanje ngijabule ngoba uma Mhlela ukhuluma ukuthi ubuya ku40 days we-fasting. Ukhulume ngomkhosi, mhlawumbe abanye ngeke babezwanga ukuthi ubekhuluma ngani. Ubuya ku40 days fasting. Namhlanje sikhuluma ngokuthi uJesu Kristu wabuya wahlala nabafundi bakhe 40 days ekhuluma nabo ngomoya ongcwele. Okusho ukuthi, bazalwane, uma ukwazi ukubamba umkhosi ka40 days noma ifasting ka40 days, usuke uzibeka ethubeni lokuthi ufundiswe ngomoya ongcwele, ufundiswe ngombuso kaNkulunkulu. Ngiyimi nje kuba Bushelembe angikaze ngubambe 40 days. Kuyafika ukuthi ngubambe, kepha nje kubuye kufike nje ezinye izinto eziseceleni eziphazamisayo. Engisho ukuthi-ke, bazalwane, osebamba u40 days osenqobile, wakwafakaza uBabujali ngelinye ilanga wathi wakwabamba u40 days ebambela omunye umzalwane, engazibambeli yena, engabambeli umndeni wakhe, engabambeli inkonzo, kepha ebambela omunye umzalwane. Ngasho ngathi hey, kunzima ukuqonda izinto zikaNkulunkulu ngesinye isikhathi. Kepha-ke esikutholayo, bazalwane, namhlanje ngingaphumi kakhulu ezwini laNkulunkulu ukuthi kubalekile ukuthi uma sifuna ukuhlala noJesu, siqonde umoya wakhe ongcwele, siqonde umbuso wasezulwini, kuyadingeka ngempela ukuthi singene emkhosini. Mhlambe u40 days usifanele ngempela ukuze siqonde ngempela ukuthi ukuhlala noJesu 40 days kusho ukuthini. Ukuhlala noJesu 40 days kungasifundisa siphi isifundo? Engikubalulekile-ke ekuqaleni ukuthi abafundi noma bachitha lo 40 days behleli noJesu, kwakusekhona ukudideka, kwakusekhona ukungabaza. Uma ufunda incwadi kaMateyu 28, emva kokuba uJesu esevukile,
sithola laphaya uJesu ebona ukuthi labafundi basenakho ukungabaza. Uthi uJesu ekhuluma lapha kibo kuMateyu 28 uverse 16 kuya kuverse 20. Lithi uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhabhadise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya ongcwele. Kusemva kokuba uJesu la evukile ekufeni, kuyiwo lo 40 days ebona abafundi benokwesaba, ebona abafundi benokwengabaza, ngoba kukhona la abafundi abake bangabaza nje ukukhuleka kuye, abanye lithi bakhuleka kuye iBhayibheli, abanye lithi bangabaza ukukhuleka kuye emva kokuba esevukile, ngoba babenganaso isiqiniseko sokuthi yiyo na inkosi. Engathi namhlanje nathi uJesu engasisiza singakunakho ukungabaza bazalwane, njengoba sekuvuleleke izinkonzo ze-open air lapho sihamba siyoshumayela khona emadolobheni, ezixukwini. Kudingeka abazalwane abangenakho ukungabaza, kudingeka abazalwane abanesibindi. Kubiza ukuthi sisebenzise leli thuba sihlangene nje njengoba sihlangene la, njengoba abafundi bachitha u40 days benoJesu Kristu ebafundisa ngomoya ongcwele. Kubiza ukuthi sisebenzisa leli thuba, ithuba le-intercession, ithuba lentshumayelo, ithuba lokukhuleka, ukuthi sihlome izikhali sikuKristu, sihlomele lenkonzo esesiyiqalile yama-open air. Ngoba uma siya kule nkonzo singahlomile, angeke sibazuza abazalwane. Ngiyajabula namhlanje ukuthi kunomfowethu osezuzekile ngenxa yale nkonzo esiyiqalile. Okusho ukuthi le nkonzo bazalwane iqhutshwa ngabazalwane abangenakho ukungabaza. Okusho ukuthi bazalwane kumele sime siqinile kuJesu nasemandleni akhe amakhulu, ukuze singabi nakho ukungabaza, siqhubekele phambili. Kwadingeka ukuthi uJesu ebaqinisekise, ngoba ebona ukuthi banokungabaza, ebatshela ukuthi ngiphiwe amandla onke emhlabeni nasezulwini, ngoba ebona ukuthi abafundi laba kahamba nabo ziningi izinto abazibonayo abangacacaseleki kilo. Kepha ngoba uJesu ziyasondela izinsuku zokuthi manje kumele ahambe, kwakubiza ukuthi uJesu kumele abaqinisekise ukuthi umoya ongcwele uma esefikile ikuphi abazobasiza kiko. Okunye kwakwenzeka ngesikhathi bechitha u40 days nabafundi, abafundi kwakungaqondi ukuthi kanti umbuso kaNkulunkulu uyini ngempela, ngoba uJesu ubafundisa nje ngombuso kaNkulunkulu. La sibona khona ukuthi babengaqondi, ila esibona khona, ila esifunda khona kuverse 6 lapho bebuza khona uJesu encwadini yezenzo, encwadini yokuqala yezenzo, lapho bethi khona, lithi encwadini ye6, khona labo ababuthene bambuza bathi kuye, usawubuyisela umbuso kaIsrayeli? Usuyawubuyisela umbuso kuIsrayeli ngalesi sikhathi na? Usho bona abafundi. uJesu seqede 40 days, ngoba usuku lokugcina lolu namhlanje, 40 days wonke ekhuluma ngabo, ekhuluma kibo ngomoya ongcwele, ekhuluma kibo ngombuso kaNkulunkulu. Kepha bona basalibele umbuso wasemhlabeni, basalibele umbuso kwaka-Israyeli. Bathi, Jesu, njengoba ukhuluma la mazwi, usuyawubuyisela na
umbuso kaIsrayeli. Uyabona uJesu ukuthi usekukhulu ukudideka la. Noma sengihlale nabo 40 days ngibatshela ngombuso kaNkuluNkulu, kepha abakaqondi namanje. Usuku lokugcina namhlanje ngiyanyuselwa ezulwini, kepha namanje kuyacaca ukuthi abakaqondi. Basangibuza ngombuso kaIsrayeli. Kwakubalekile bazalwane ukuthi uJesu abafundise ngombuso kaNkuluNkulu, ngoba uJesu uqobo lwakhe kwake kwafika uSathane yena uqobo lakhe ezomlinga, ezomthembisa ngombuso wasemhlabeni. Uma ufunda wona incwadi kaMateyu lapha uJesu elingwa, uMateyu 4, uzubone ukuthi umbuso wasemhlabeni, iBhayibheli elithi ke uSathane uphuphuthekisile ingqondo zabantu ukuthi bangalizwa ivangeli lensindiso, ivangeli lokukhanya. Lithi ke lapha incwadi kaMateyu verse 4, chapter 4 verse 8, lithi uSathane wabuye wamisa entabeni ende kakhulu, wamkhombisa imibuso yonke yezwe nenkazimulo yayo. Wathi kuye, konke lokhu ngiza kukunika khona uma uziwisa phansi ukhuleke kimi. USathane lo ekhuluma kuJesu ethi makaziwise phansi, uzamnika yonke imibuso yasemhlabeni. Ngoba uJesu uyazi ukuthi uSathane wafika qathatha kuye. Kubalekile ke ukuthi akhulume kibo abafundi, achithe lo 40 days ekhuluma kibo ngombuso kaNkuluNkulu. Ngoba sizofika isikhathi kibo abafundi lapho uSathane ezofika kibo ebathembise imibuso yasemhlabeni. Kepha bona balibele umbuso kaIsrayeli. Balibele ukufuna ukwazi ukuthi usuyawabuyisela na amandla embusweni kaIsrayeli na. uJesu Kristu kanti akekho lapho. Yena usekutheni, qondana ukuthi umbuso kaNkuluNkulu uyini, qondana ukuthi kuyini ukuqonda ngombuso kaNkuluNkulu. Bona balibele ngombuso wasezulwini. Angithi nathi bazalwane sesindisiwe, savuma izono. Ikhona imibuso yasemhlabeni uSathane abesibambe ngayo. Ikhona imibuso yasezulwini yasemhlabeni uSathane akasithembisa ngayo, wasibamba ngayo, waphuphuthekisa izingqondo zethu ukuthi singambuleleki ivangeli lensindiso. Kuye kuthi uma kukhulunywa izwi, abanye abantu balitolike ngenye indlela. Uyabona nje izwi likaNkuluNkulu elithi owesifazane uma ekhuleka noma eprofeta makamboze noma makagubezele ekhanda. Lelo zwi libashaye kakhulu abantu abaningi, ngisho abashumayela izindaba zikaNkuluNkulu, ngoba balithatha bali-interprete ngenye indlela okungeyabo. Kwake kwathi nje emsebenzini ngelinye ilanga sikhuluma ngale ndaba yokugubezela, siyakhuluma nje itopic evulelekile. Wangitshela omunye osisi wathi, mina enkonzweni indlela esigubezela ngayo ukufaka zona inwele lezi ezixhunyiwe, ngoba phela ngazo uma ngifaka zona ngisuke ngigubezele inwele zami. Bagcina lapho, angizange ngisaqhubeka, ngoba yiyo lento eyenza ukuthi uSathane adayise umbuso wasemhlabeni, edayisele bona abantu laba abaphethe noma abashumayela izwi likaNkuluNkulu. Ekushumayeleni kwabo izwi likaNkuluNkulu bebanjwe imibuso yasemhlabeni, bengaqondi umbuso wasezulwini, bahamba bengabanqotshiwe. Bahamba bethi bayanqoba, kanti isithe singuSathane sesibabambe ngemibuso yasemhlabeni.
lithi-ke iBhayibheli lapha kuMateyu 4 uJesu esebona ukuthi uSathane uyakhuphula amandla akhe wathi suka Sathane, suka Sathane, ngoba uyaqonda manje ukuthi uSathane useziphe amandla emhlabeni, usezibeke inkosi emhlabeni, usezibeke umongameli phezu kwawo wonke amazwe. Ngamanye amazwi uthi yimi inkosi yasemhlabeni, yimi engibusayo la emhlabeni. Uma wena ukhuleka kimi, ngizakubeka ube yinkosi phezu kwayo yonke lembuso yasemhlabeni. Ngakho-ke kwakubalekile bazalwane ukuthi uJesu akhulume kubafundi ngombuso kaNkulunkulu, ngoba uSathane wafika qathatha kuJesu ezomlinga ngembuso yasemhlabeni. Kepha bona abafundi laba ngosuku lokugcina uJesu Kristu okumele akhuluphukela ngalo phezulu ezulwini basabambekile, ingqondo zabo zisele embusweni kaIsrayeli. Kepha uJesu Kristu ebona ukuthi basenokudideka, uthi izikhathi ezimiselwe akukho umuntu oziqondayo kepha uNkulunkulu kuphela. Ngisho naye uJesu Kristu akazi ukuthi uyoshonela uNkulunkulu ukuthi hamba manje uyolanda ibandla lami emhlabeni. Ngoba uJesu Kristu bazalwane akusiyena kuphela umuntu owaqala washumayela ngombuso kaNkulunkulu. Uma sizokhumbula uJohane uMbhaphatisi wafika eshumayela ethi phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Uma ufunda yona incwadi kaMateyu 10 uJesu Kristu ethuma abafundi, siyamthola yena futhi uJesu Kristu ethuma abafundi ethi hambani nishumayele ezizweni zonke, nimemezele ukuthi umbuso kaNkulunkulu ususondele. Lithi iBhayibheli uJesu Kristu emva kokuba uJohane uMbhaphatisi eseboshiwe waqala naye ukushumayela ukuthi umbuso kaNkulunkulu ususondele. Manje kuza kanjani ukuthi abafundi sebechithe isikhathi noJesu izinsuku eziwu40 kepha basabambekile embusweni yasezulwini embusweni yasemhlabeni? Niyabona bazalwane ukuthi imibuso yasemhlabeni, imibuso yeinkanuko, imibuso yokungahambi ngokungcwele iyona ebamba abantu ukuthi bangambuleleki ngombuso kaNkulunkulu, umbuso wasezulwini. Kubiza ke ukuthi ukuvakashele lo 40 days we-fasting ukuze mhlambe ube nokuqonda ngombuso wasezulwini, ngoba kuyacaca ukuthi abafundi baba nokudideka bona basabambeke embusweni yasemhlabeni. Nathi-ke ike yasibamba bazalwane, sathanda izinto zezwe, imbuso yasemhlabeni leyo. Sathanda izindlela zasezweni, imbuso yasemhlabeni leyo. Namhlanje sigqoke ngalendlela esigqoke ngayo nje, abanye bethu babengagqoki ngalendlela. Uma bengasukuma bezofakaza namhlanje khona bangakutshela ukuthi mina ngangishaya imfishane, mina ngangishaya amawivu okuthiwa wobani 34 cm. Akhona amaviyo ahamba ukushaya la eqolo thiwa 34 cm. Angazi noma ngisho kahle na. Kepha uNkulunkulu ngokuthi wasithanda abazalwane, wasenzela umusa, usasombulela wasusa embusweni wasezweni, wasusa embusweni kaSathane, wasembulela umbuso kaNkulunkulu. Ingakho ke abafundi bema uJesu uma ekhushulwa begqolozela embusweni wasezulwini, kwembuleka ngaleso sikhathi kwayikhathi begqolozela umbuso wasezulwini labona izulu ukuthi labantu badinga usizo, labantu badidekile. Lithi-ke iBhayibheli kwehliswe izingelosi ezimbili zazobachazela ukuthi uJesu lo elimbona enyuselwa ezulwini uyokubuya futhi ngalendlela elimbona enyuswa ngayo. Engisho ukuthi-ke bazalwane, kwakubalekile ukuthi uJesu akhulume kibo labafundi
ngalezi zinto ezimbili ngomoya ongcwele, ngoba umoya ongcwele iwona phela owawuzobambulela izinto eziningi, ngoba uJesu esenabo zaziningi izinto ezazibadida. Kungakho nje uJesu ngesikhathi esiningi ukuthi uma wayekhuluma ngemfanekiso, ezama ukuthi abacacisele, ngoba ukube wayekhuluma straight ngezinto zasezulwini babe ngeke bakwazi ukuyibamba imfihlakalo yasezulwini. Kepha noma esekhuluma ngemfanekiso babesho bethi sicacisele phela ngalomfanekiso, sicacisele ngalokho okhuluma ngakho. Kwaze kwabizwa ukuthi uJesu athi sengibuyela kuBaba, kwayikhathi besho bona abafundi bathi uyabona-ke manje usukhuluma ngokucacile, awusakhulumi ngemfanekiso. Okusho ukuthi bazalwane, kuningi ukudideka okuba khona uma sithi sihamba endleleni kaNkulunkulu. Kubiza ukuthi ngempela sichithe isikhathi noJesu u40 days, ngoba uma singachithi isikhathi noJesu u40 days mhlawumbe angeke siqonde ukuthi umoya ongcwele usebenza kanjani, mhlawumbe angeke siqonde ukuthi umbuso kaNkulunkulu usebenza kanjani. Ngeke ngafaka ivikeni kababudla kude evikini ekhuluma ngokuthi encwadini yesambulo kwake kwaphuma isilo esaphiwa amandla, siphiwa uDrago. Esesiphile amandla isilo saphuma sahamba salwa nabangcwele, sanikwa amandla ukuthi sibanqobe. Uthi-ke ubabudla kude kungenzeka ukuthi sihamba nje sesingabanqotshiwe, ngoba umuntu oqamba amanga kepha ethi umzalwane usenqotshiwe lo muntu. Kubiza ukuthi sibheke bazalwane ukuthi lesitha esiphiwe amandla ukuthi sinqobe abangcwele asinqobi asinqoba abakholiwe, sinqoba kanjani abangcwele? Abanjani abangcwele? Ilaba abasindisiwe, ilaba abavume izono, ilaba ababhabhadisiwe. Sibanqoba kanjani manje lesitha? Ngoba phela abangcwele akukho kuyobanqoba. Lithi iBhayibheli lingamniki uSathane indawo. Okusho ukuthi bazalwane, uma nje kuke kwaba khona isikhathi empilweni yakho la unika khona uSathane indawo, lesitha esinikwe amandla ukuthi sinqoba abangcwele, sesikunqobile. Usuhamba usungonqotshiwe. Uthi ubabujali kumele siqaphele, ngoba sithi sihamba endleleni kanti sesifile uNkulunkulu. Siyehla siyenyuka, sichitha imali, siya emvuselelweni, siya ezinkonzweni ngamasonto, siyakhuleka kanti sesinqotshiwe ngenxa yokuthi sesanika uSathane indawo. Kubalekile ke ukuthi siqaphele bazalwane, ngoba iBhayibheli lithi loyo othi umile kumele aqaphele ukuthi enzeni, angawi. Loyo othi umile kumele aqaphele angawi, ngoba nasemandulo babethi bamile kuJesu, babethi bamile kuNkulunkulu, kepha bethi bamile zazikhona izinto ezazifike zibaphazamise, babekhononda kuNkulunkulu. Bethi sikhumbule eGibhithe, sikhumbule oanyanisi baseGibhithe, nasilethelani la ehlane ukuba sizohlupheka. Babethi bamile kuNkulunkulu. Lithi-ke izwi namhlanje, loyo othi umile makaqaphele ukuthi angawi, ngoba sisodwa isitha esimelene nothi umile, sithe singuSathane, esikhishiwe ukuthi siyonqoba abangcwele. Singathi bazalwane sisahamba noNkulunkulu kanti asisekho uNkulunkulu. Yazi kube kuhlungu kanjani uthi uzimisele uya ezitolo uyothenga, uvuke ugeze kahle ekseni, wenze kahle konke, uhambe uye ezitolo noma uye emall. Uma usufika lapha emall uthenge yonke into oyifunayo, mhlawumbe uphethe nane-list ephepheni, izinto zonke uzibhalile, kepha uma usuthi uyafika nje ethilini
usuthi uyabhadala, hawu ikhadi lasebhenki alikho. Usuwonjani lawo? Usunqotshiwe. Kushuthi nje awunqotshwa ngalesi sikhathi, kepha nje the minute usuka ekhaya ushiya ikhadi usuhamba usungonqotshiwe. Uyahamba la uzitshela ukuthi umuhle, uzitshela ukuthi ubukeka kahle, kanti usungonqotshiwe. Usuthi uyabhadala lapha ikhadi alikho. Sekuyavela ke ukuthi kanti muhle nje akanamali, ugqoke kahle nje akanakhadi nalokubhadala. Usuyinhlekisa lapha. Sebebiza ivoid lapha ya. Ngoba ke nalabo abasebenza ethilini uma lifika leli thuba lokuthi ikhadi decline bazoyibiza ivoid. Ukuze kubone bonke abantu ukuthi nangu muhle phela usisi. Usunjani lapho? Usungonqotshiwe. Liyasixwayisa ke nathi bazalwane ukuthi singahambi endleleni kanti sihluleke ukuzihlola, kanti sithe singusathane kade sasinqoba. Siyahamba siyadumisa, siyahamba siyashumayela, siyahamba sithi sihamba ngoba kanti sithe singusathane kade sasinqoba. Kepha ke ithuba lokuthi sizibuyisele kuNkulunkulu yilo leli esilitholayo uma senza intercession, ngoba uNkulunkulu uthi zihloleni nibone ukuthi nisekukholweni na. Uma sizihlola uNkulunkulu uyasivezela ukuthi kahle kahle wena wenza iphutha lapha, kahle kahle wena wenza iphutha lapha ya. Ngakho ke ileyo ndlela esibuyela ngayo kuNkulunkulu. Ngicela nje bazalwane sengizohlala phansi ukufunda nje lamazwi esiwathola lapha encwadini yesambulo ukuze ngichaze indaba yokwenyukela kaJesu esiyithola lapha ya, noma esiyifunde verse 12. Ngifuna nje ukuchaza yona bese ngihlala phansi. Kepha nje before ngiyichaza kuzongisiza ukuthi ngifunde lamazwi. Ngicela sifunde incwadi yabaseThesalonika bokuqala chapter 4 verse 17. Siphinde sifunde incwadi yesambulo chapter 1 verse 7. Ngifuna siqonde ukwenyukela kukaJesu ezulwini. Ngizowafunda nje landelana bese ngichaza incwadi yezenzo verse 11. Siqale ke kwabaseThesalonika bokuqala chapter 4 verse 17. Bese ubeka umunwe nje lapha ya encwadini yesambulo chapter 1 verse 7. Bese ngichaza ke le ndaba yokwenyukela ezulwini kaJesu bese ngihlala phansi ke. KwabaseThesalonika ukuvuka kwabafileyo isihloko phezulu. Noma ngiqale ku16, ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo ngephimbo lengelosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu, nabafileyo kuNkulunkulu bayakuvuka kuqala. Khona thina esikhona sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafini, sihlangabeze inkosi emoyeni. Kanjalo ke siyakuba nayo inkosi njalo. Bese siya lapha encwadini yesambulo chapter 1 verse 7. Bhekani uyeza namafu, namehlo onke ayakumbona, nabo abamgwazayo nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye. Yebo, amen. Bhekani uyeza namafu, namehlo onke ayakumbona, nabo abamgwazayo nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye. Ngithe-ke ngifuna
ngaphambi kokuba ngihlale phansi ngichaze nje indaba yokwenyukela kaJesu ezulwini. Lapha uma ufunda uverse 9 wezenzo sithola abafundi beqolozele ezulwini lapho uJesu Kristu enyukela khona. Ukuqolozela ke kwabo ezulwini kunokudideka ngoba uJesu usehlale nabo 40 days. Ekuhlaleni nabo u40 days siyakuthola ukuthi zikhona izikhathi la uJesu elithi iBhayibheli khona wakhuluma kubafundi wasenyuselwa ezulwini, wahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Kepha kulezo zikhathi esitshelwa ngazo ukuthi wayenyuselwa ezulwini wahlala ngasokunene sikaNkulunkulu, asitshelwa ukuthi uJesu Kristu wenyuselwa ngefu abafundi bembuka. Siqala manje la encwadini yezenzo ukuthola ukuthi sonke lesikhathi noma ngesikhathi uJesu enyuselwe ezulwini kanti usuka enyuswa ngefu. Kepha ezikhathini zangaphambilini abafundi bebengaboni ukuthi uJesu unyuselwa ezulwini, unyuselwa kanjani. Kepha iBhayibheli lisibelekela kona ukuthi wayenyamalala, wayevele enyamalale kibo. Liphinde lisitshele ukuthi wenyuselwa ezulwini. Uma ufunda incwadi kaMarku uchapter 16 uJesu wakhuluma kubo abafundi wathi hambani izizwe zonke nishumayele kukho konke okudaliweyo, okholwayo asindiswe, abhabhadiswe, ongakholwayo alahlwe. Lithi kwaqeda emva kube sesho lawo amazwi wanyuselwa ezulwini wahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Zikhona futhi ezinye indawo ezisitshela ukuthi uJesu wake wahlangana nabafundi entabeni akayibalalile kibo ngesikhathi eseGalile, wathi masihlanganeni entabeni la siyohlangana khona. Elithi uJesu wathi sehlangene nabo wababusisa wase wanyuselwa ezulwini wahlala esihlalweni sobukhosi ngakwesokunene sikaThixo. Kepha kizo zonke lezo khawu asitholi la ukuthi abafundi bambona enyuselwa ezulwini ngefu. Esikutholayo ukuthi wanyamalala kibo, esikutholayo ukuthi wahlala esihlalweni sakhe sasezulwini ngakwesokunene sikaThixo. Esikutholayo ke la encwadini yezenzo ukuthi ke ngalolu suku okungusuku lokugcina ke uJesu bezombona, usuku lwesi40 bambona ke enyuselwa ezulwini. Lithi iBhayibheli baqolozela bebheke ezulwini bemangele, cishe bengazi ukuthi kumele benze njani ngoba lento abayibona namhlanje bayaqala ukuyibona. Okungenzeka ukuthi yayenzeka ngaphambilini kepha babe ngayiboni. Ngobani? Babe ngakatshelwa ngomoya ongcwele, babe ngakatshelwa ngombuso kaNkulunkulu. Kepha kwabiza ukuthi size sifike isikhathi sokuthi uJesu anyuselwe ezulwini. Kwabiza ukuthi uJesu azibonakalise kibo enyuselwa ezulwini bebona bebuka. Lithi ke iBhayibheli besamile besamangele benjalo kwavela kibo amadoda amabili okuyizingelosi ezakhuluma kibo zababuza zabatshela zathi madoda aseGalile nimeleni nimangele na? Angithi uJesu lo enimbona enyuselwa ezulwini ngendlela akanyuselwa ngayo yiyo futhi indlela akayobuya ngayo. Esiqaphelayo la ukuthi abafundi kuphela bambona enyuselwa ezulwini. Kumazwi esiwafundile encwadini yaseThesalonika nencwadi yesambulo sitshelwa ukuthi encwadini yesambulo lithi iBhayibheli izizwe zonke amehlo onke ayombona ehla ezolanda ibandla lakhe. Lithi nabamgwazayo bayombona ehla ngefu ezolanda ibandla lakhe. Okusho ukuthi nathi ngoba sihleli la siyombona ngoba sitholanga ithuba lokumbona enyuselwa, kepha uyothi uma esehla sithole ithuba lokumbona. Whether wenze kahle noma wenze kabi, kepha uyombona ehla
ehlangefu ezolanda ibandla lakhe. Ngoba namhlanje incwadi yesambulo isitshela ukuthi nabamgwazayo nezizwe zonke zomhlaba ziyolila ngaye. Ngalelo langa bazalwane lithi iBhayibheli kuyoba khona ukugedla kwamazinyo. Ngoba ke abamgwazayo nabo bayombona. Lithi iBhayibheli kwencwadini kwabaseThesalonika abafileyo bayovuswa ekuseni. Ngoba ukwehla kukaJesu ngalelo langa kuyoza ngephimbo lengelosi enkulu, ngenhlokomo yezwi elikhulu, nangecilongo likaNkulunkulu. Okusho ukuthi sonke, wenda uyobe usufile noma uyobe usaphila, okusalayo uyombona ehliselwa ezulwini, ehliselwa emhlabeni ezolanda ibandla likaNkulunkulu. Lithi ke iBhayibheli lisikhuthaza ngakho abangcwele liyofika lelifu elenyusela uJesu Kristu ezulwini, libathathe nabo liyobahlanganisa nabafileyo. Hayi bonke abafileyo, kepha abathi befa bafela enkosini. Libahlanganise nabangcwele abayobe besaphila ngaleso sikhathi. Engisho ukuthi ke bazalwane, kubalekile ukuthi siphile impilo yobungcwele ukuze ngalelo langa uJesu akayokwehliselwa ngalo, ngoba sonke siyombona. Noma wenze kahle noma ungenzanga kahle, kodwa uyombona ngalelo langa. Futhi abayombona kuba kukhona abajabulayo, kuba kukhona abalilayo, ngoba iBhayibheli isitshela ukuthi izizwe zomhlaba ziyolila. Okusho ukuthi wena uphila impilo yobungcwele uyokujabula ngaleso sikhathi. Abangaphilanga impilo yobungcwele bayobe bekhala, belila, kugedla amazinyo. Asazi ke abanesini. Kepha namhlanje ngikutshela ukuthi ngalelo langa ayoba khona amazinyo nakibo, ngoba kuyomela agedle. Ngalelo langa uJesu ehle ezulwini, ehlele emhlabeni ezolanda abangcwele bakhe. Engisho ukuthi ke bazalwane, kubalekile ngempela ukuthi siphile impilo yobungcwele. Siqaphele isitha esithunyiwe ukuthi sizonqoba abangcwele, ngoba namhlanje iBhayibheli lithi loyo othumile makaqaphele ukuthi enze njani angawe. Inkosi ibusise lamazwi kuze kube phakade. Amen. Bengithanda bazalwane ngaphambi kokuba sidumise ukuthi sikhuleke uRoma 10 sonke sisho emva kabapostoli. Benzela lokho ngoba sinabantu esiqala ukuba nabo la namhlanje. Ngifisa nje ukuthi sikhuleke uRoma 10 sisukume sonke